nguNosihle wakaZondi. Today siyeza nemovie entsha kusakha isizwe ethi izigemegeme zikaZondi. Watch out for the space. Hey ta. Bafethu lo detective nemkhulu bafethu tanka. Wona bafethu nguvutanzimande. Ngikhona manje kule episode leyo. Siyasha. Sanibona bafethu mina egama lami ngiphama nimgidi bafethu. Yimi lona for 2 years bafethu. Hosh. Danko. Hey, uSipho Zuma nasiphakathi inside bafethu ngaphuthana nathi movie yethu ekuthiwa izigemegeme zikaZondi siphakathi inside esinazi nonke. Danko. Hey. Hey ta. Hey ta. Madolo phezulu. Andeza. Madolo phezulu. Andeza. Watch out for the space.